ungakhuluma ke ba. Oh, ngikhala kanje. Kuthe maqala icourt lo kuqala ukuqulwa kwecala. When this matter started, Wathothi iqala liyaqulwa liyaqalisa angibiziwe mina ngitsheniwe akho ncwadi engitholile evela ku state. when this matter started to be heard before the court, I did not get any letter from the state informing me that I should be, no, alerting me that I should be aware of the matter, or no, maybe I should come to the court. Kanti ecourt iqale ngegama lami kufakwe igama lami phakathi. Even though during the start of this trial, my name has been on the center core of this matter. Yes. Manje ngifuna ukuzwa ke ngoba ngila ngisho ngithi nje ngihambe ngihlupheka lokho ukuthi kube khona la eSouth Africa kuvulwe igama. Now that ngaqedele ngisakuthi ukukhuluma eningi bese ngakhuluma khona ayishela baba yazi ukuthi phela kuhlupheka sijayela ukukhuluma sisheshise sibeke ko ngicela ubekezeleke mnumzane. My lord, I have been struggling quite a lot and with a lot of things. Now that my name have been brought up here in court, now that I would like to find out whether is there a way here in South Africa ngabe khona ke yini indlela eningizimu Afrika ongathola ngayo ini engithimba kuke kwenzeke yini konke nendawo nje ezinye mawunecala ungabizwa mawuphatha ngekuphathwa igama lakho phakathi icala elalivulwe ngegama lami. Now, okay, my lord, I would like to ask from the court whether is it doable, or maybe is it a way of doing things here in South Africa if maybe a person gets to be mentioned in a criminal matter or in a case before the court, and however the same person whose name gets to be mentioned does not get to be called. Because of this matter started, during the start of this matter, my name has been on the center of this matter. Kodwa kuthe ngelanga icala liqala ngazi ukuthi mina kwafanti la msukwana antibabengelela imantshi kwasenqonye ilanga lecala okufanele sizoqala ngalo ke ilanga kodwa ngabe bikho mina engibalwa njengoba engibhaliwe nje kuthiwa ngufakazi ngingwalela icala. My lord, now that they first appeared before the court and then from there they greeted the magistrate or the presiding officer, then from there their matter was then remanded for a further date of the hearing of the matter. And then during the first hearing of the matter, how is it possible that I was not called nor invited because of my name has been mentioned on this matter and also on the statements? Mina ngangazi ukuthi ke ngizofakaza ngoba kukhulunywa ngegama lami la. Ngangazi ngizobizwa ngizofakaza ngoba icala leli livulwe ngegama lami. And I did not know that I will be called to come and testify here in court, even though this case was opened under my name, no, with a reference of my name. No, he's saying ngangazi. I knew. Ngangazi. Not I did not know. My apologies, my lord. Wangazi. No, ngangazi. Yes, he knew. I knew. Yes, thank you. Kodwa kuthe mzukwana liqulwa lelicala liqala. Kwangena azange ngingekho mina. Kwase ngena eboxini. Ubani lona wangenisa eboxini kanti icala libhalwe ngami. Now that this matter was called and heard before the court, there is who was then called to come and testify at first before I got to be called, even though my name has been mentioned and even though my name has been on the center of this case. Yeah, thank you, Mr. Zungu. Those are questions that the court is still trying to find out by virtue of the exercising that we are engaging in now.
Those are the questions that ultimately the court will have to determine and make a pronunciation on as to now, because this case, as you're saying, the person under whose name this case was opened, or the source of the person who came with this information was not called. This is my finding and all those things. We are on our way towards that process now. It's premature for the court now to make that finding. Do you understand? Uthi umeli ke mnumzana isinqumo leso mhlawumbe noba ke umuntu ozoveza ke isinqumo egcinini mana nodaba lolu oqeda ukuveza nawe la manje inkantolo futhi sase early ukuthi sisheshe sifike kulolu daba lolo ke ngoba ke inkantolo nayo izohlala phansi ithi cabange futhi cabangisise kahle ukuthi manje ke izosebenza kanjani ke ngalolu daba lolu ngoba khona ke umbiko futhi negama lakho elikhona nohlamba umuntu ebathi uye owaletha umbiko. Those are genuine concern, but the court is having that in his notes and at the back of his mind, that on the day on which he delivers judgment in this court, he will factor that concern that you have in his judgment. Uthi kumele uma ngabe inkantolo seyifika emaphethelweni ecala uma seyiletha ke isinqumo sayo kuleli cala leli lozonkana ikhalazo zakho lezi qedwe khala ngazo manje izozicabanga futhi ke bese kubike ngemuva komcabango wayo ikukhumbule uma seyiletha ke isinqumo sayo inkantolo kuleli cala. I don't know if you follow what is happening, if you're following what is being interpreted to you. Uyazwisisa baba? Ngiyazwisisa ukuthi ngiyazi ukuthi ukuthini. I do hear you. Kodwa nje ngoba ngisho ukuthi into engiphethe kahle. Yebo. Ngisengibe la nje. Yebo. Akakhulu yikho lokho okwazi ukuthi ugenelo obhalile nakho. Yeah. Wahamba wavula icala ngami. Yeah. Yabo ebesho ngisho la enkantolo ethi ngoba nalaba ngibabophile nje ngibabophe ngoba ngezwe ngozungu. Yes. My lord, Kodwa angisababikho enkantolo. my lord, this does not sit well with me. Now that Mr. Gininda came before the court and informed the court that after he had spoken with me, that is when he made those arrests. And now that he made mention of my name, and now that he also told the court that he had received some of the source from me, Yes. then how does it come about that I was not called to come and give a testimony before the court? Yeah. So that is what does not sit well Yeah. with me. Yingakho ke sikubizile thina singabambeki bababoshwa ukuthi uze nawe uzokhuluma okwaziyo ngaleli qala ukuthi lokho okushiwo ngawe kuyiqiniso noma akulona iqiniso na. Yingakho ke namuhla uzile wazoyibeka inkulumo njengoba uyibekile ngisho. Angiyeza. Yeah. Anti Kodwa ke loyo mbuzo ukuthi kungani uGininda avula iqala ngawe jikijiki abasakubizi, umbuzo loyo inkantolo nayo ezozibuza wona ekuzofuneka ukuthi uma seyikhipha isinqumo jikelele mayelana naleqala lokuthi labafana abathola abaneqala noma abathola abangenaqala, inkantolo izoyiveza ingxoxo mayelana nalombuzo lo obuzayo. Siyazwisisa kodwa manje kusesekuseni kakhulu ukuthi lo mbuzo lo ungaphendula, kusho ukuthi sesesendleleni eya ekuphenduleni loyo mbuzo. Uyayiqonda mos? Angiyazwa angibhekise ikhonje bengikhala ngalokho ukuthi Okay, siyabonga. angifuna ukuyiveza lento ngiphethe kabaze ngubone lokho ngakhula ngizeme nganje akaze ngibone kuthiwa inkantolo kuvula inkantolo kuvula icala ngawe. Yeah. Uyajika lapha awubizwa ngisho namhle phesha kwezilwandle uyalinda ulando lethula. Manje ke ngizothi ke mina ngathi nje mawubuza kuyiqiniso kangakanani nje lokho okubhalwe uGinini, kungani ukuthi akubhale bengabe sangibiza ecaleni ilokho. Yingakho babo uZungu siye sakubona kukuhle. Ngiyolalela umthetho wenkantolo phela. Siye sakubona noma ngabe ngihlubuke kangana. Yingakho ngithi mina siye sakubona kukuhle emehlweni womthetho, hayi emehlweni wethu, emehlweni womthetho, ukuthi sikubize uzochaza okwaziko ngaloku okuqukethwe okubhalwe kule statement ekuthiwa uGininda wasithatha kuwe
istatement okuthiwa senziwa uwe wena enkantolo othi awazana le statement sekusemandleni ke enkantolo ukuthi yona iyothini mayelana ngobufakazi bakho nobufakazi buka Gininda. Banwa yebo ke impela ngiyazi banike kufuna lokho impela kuvele nalo angene eboxini. Phela wangene eboxini obigama livulwe ngama okhuluma ngale statement. Bani ilokho ke sengihlonipha inkantolo ngikuveza. Thank you Mr. Zungu. There are processes here at court, Mr. Zungu. After I've said I no longer have a question for you, my colleagues will then have to stand up and they will indicate whether they have a question for you or what, something that they want to clarify on behalf of the accused that they are representing here. Then thereafter the state will stand up and ask you certain questions. You understand? That is how things are done here at court. Baba, ummeli yakutshela ke ngendlela ekusetshenzwa ngayo lana ke enkantolo. Uma ummeli ethi yena ke akasenayo imibuzo noma saqedile ukubuza ke imibuzo mayelana nofakazi kade ubethula la enkantolo. Yezwa ke baba. Manje kuhlelo ojwalo ekuvame ukuthi lusetshenziswe la enkantolo. Abameli abanye abasolo. Uma kukhona ke into abafisa ukuthi bakubuze bazophakama ke nabo baba yezwa bese bakubuze ngenhloso baqonde malana nento mhlawumbe kade bengayizwisisi kahle equka khona ke abanye abasolo ababamele la enkantolo bese ke ngemuva ukuthi abameli beqedile bese kuphakama ke ihlangothi lezombuso abashushisike bese baqala ke eqaleni la kuqala khona ukuthula ufakazi bakho bese bakubuza ke imibuzo na. Then if the state is done, if the court has got some questions to clarify or issues to clarify with you, the court can pose those clarification questions to you. Uthi umeli ajobelela ne uma abathushisi baqedile ukuza ke imibuzo nabo ne bese ke inkantolo bangabe kukhona mhlambe okuthize mhlambe okuthile enkantolo engakuqondile kahle engakazi kuthole kahle noma engakutholile kahle kulombiko nomfanga ukufakazi bakho kade kubethule nayo ke uthi mhlambi iyothi ibuye ke ibuze ke imibuzo uma ngabe kukhona engakaze inkantolo iqonde kahle mayelana nonkulumo yakho ikhulume ngaphansi kwesifundo. Do you understand? Yazwisisa baba? I do understand. Now this is an opportunity that we should afford or that the court should afford to my colleagues here to stand up if they've got any issues to clarify with you on behalf of their accused to embark on that process. But I'm not so sure whether we will start with that. I realize it's already 3:00 in the afternoon. I'm not so sure whether I can approach the court and request the court that we should adjourn for Monday so that when we start on a fresh note. Uthumeli uzozwa kwinkantolo uthi inkantolo mhlawumbe yavuma yini ukuthi abameli baphakame bakubuze ke imibuzo ngoba uma sekabheka isikhathi ke manje sekushaya ke ihora lesithathu emini futhi ucabanga mhlawumbe ngakuhleke uma singaze sibuye kulesonto lezayo noma uzocela inkantolo ukuthi isivumele ukuthi sibuye kulesonto lezayo ngomsombuluko sibe futhi imicabanga ukuthi seyi-right isesimeni nje kahle futhi imo yethu nje i-right isesimeni esikahle esaqhubeka futhi nohlelo lokulalela icala mhlawumbe ukuthula kofakazi bakho lenkantolo. Thank you, Yes, I do understand.